wakaka. Yes, sir. All right. Wakaka, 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 wakaka. Vamos a darle para vos. Uso gaga la toy. What's going on here? Uso gaga. Vamos a darle para vos. Uso gaga. Hey, you're possible. You're possible. You're possible. You're possible. You're possible. Vamos a darle para tag. Wake up the Pamela. Uso gaga. Uso what's on it? Uso what's on it? Uso what's on it? Uso what's on it? What are your pots? Zet jij shit jagen dan? Zet shit. Hoe laat dat? Yes, hoe laat dat? Yes, wat dat is? Neem dat dat? Yes, sir. Pegamino. Wat ook? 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 Toulouse. Toulouse. Back to boat. Yes, sir. The chat ma japanwa. Passport. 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 小心了，看。小心了，小心了，小心了，看。小心，小心了，小心，小心了，看。小心，小心，小心，小心了，看。小心，小心，小心，小心了，看。小心了，看。小心了，看。小心了，看。小心，小心，小心，小心，小心了，看。小心了，看。小心了，看。小心了，看。小心了，看。小心了，看。小心，小心，小心，小心，小心了，看。小心了，看。小心了，看。小心了，看。Everything I do, I do it for you. Ciao, padre. Attimo, prendi, no? Prendi foto. Inspector, umazelaphi lo muntu? Hayi. Inkunzi yeblowjob awubona nomlomo wayo. Shaya wena. Ngeblowjob. Shaya unye. Uzikakele. Shaya. Ukusana njengenkomo. Sokwesuyise savele samvusa kabuhlungu. Yewena. Vuka wena. Mina ngabe kuya ngami ngabe uhambe nonyoko man. You bloody swine. Uyazikhalisa manje you shit. Ngithatha ukudla kwami nika ukubiza bonke abantwana ubiza lonke ilokishi leli lizodla ukudla kwami kusebenza mina imali yami yokurabish. Unyoko wambile manje ngithi. So uyahawula uyisono manje. Uzowasha kwani? Uzawukhetha kwani? Mina ngukugeza. Ngakubona lo you bloody swine.
Uyazikhalisa manje ngoba unyoko sekafile. Umthelelani ngamanzi okuqala nje ungathela umuntu omdala ngamanzi okubulala isibwayi. I'm sorry baba. Baba, I'm sorry. I'm sorry baba. Yokubulala ishit. Eh? Ngizathe. Ngibamba. Yale. Abashala phansi. Indoda akusiwona obejayiva naye emakhishini. Ya uyena udlaba phansi kwabantu kanti ngathi ujayiva kamnandi so. Ay. Abashala phansi. Suku njani? Yo, Commander. Impahla engaka ngiyidla umama sekhaya. Abe imbulala. Wona kusukuthi usuyima nje. Yewena. Wazobheda nawe wena. Wazobheda wena. Ngizofaka le nhlamba ekhanda khona manje. Umtshela ube usuyima. Wazobheda. Sikhulumela. Yes. Okay, Sergeant. Asilalela ukuthi. Yewena. Uhamba ubosha udamage nje wena. Awumtshela phela kwama. Umzeka ngakho bazama le nto yakho. Ngiyenzela kakhulu. Ngiyenzela i5. Hayi wena kayi. Sanganise ngempela babengasabona nokubonana nomunye wayecabanga ukuthi ngomunye osho omunye babengazi phela ukuthi akusekhona umuntu ophakathi kwabo umthithi wayesefika esikhulu ngempela isichitho lapha ngendlela yokuthi unono wavela ubona ukuthi makahlukane nalesiphoxa esiwumadla uphuthu wavela wathatha zonke impahla wangena endlela waze wamkhuthuza nayo yonke imali ngisho yonke into oyenayo yonke nje inhlobo yemali wahamba nayo unono wasale seyihluphekela umadla uphuthu. Maloto aniwayazi mina nifuna 8 million yebhuti yakhe kuphela. Baba, tshela umuntu bekukuphi yakwazi. Ngizongitshela amasila uyangizwa. Lento ekhuluma uDodi nje uyeza Msotovich. Uyangizwa Msotovich. Ya. Wayizwa bhuti yami kuthini? Wayizwa. Ithi Msotovich. Baba. Namuntu wasibazanisa. Asimnya iza. Sharafat. Mizwana. Wena ufuna ukuyifaka ukhiphe njengenkukhu. It's not right. I'm teaching you how to be romantic. Eish. These are some of the things that turns women off. Azumami ndeziso uvana abe nam athule. So I'm telling you a secret. What? Uzoba right baba muloya. Abakuloyanga awuna nix wena umama sendlini akana problem. Ukuthi nje wena ufika nje ufuna ukufaka uphume. No akusikhawashi wash and go. Umuntu wakho. No. Unana kidlala kamlomo wakhe kisune msaju. Yabona ntathemo loyo. Umama sekhaya ungamsabi. Kumele umsatisfy.
umnike yonke pump and grind udlala abo-Art Kelly or labo bantu umsatisfy otherwise uzomthola lesigangeni emahostela olelezigangeni akuletheli i-AIDS endlini ngoba wena uyamrobha ngizofisa awunashukela awunanix ngokucheckile Makaroni ngiyayibona. Yeah, wazi ukuthi yini into enilethile hayi wabona benizokutshela nje ukuthi wabona ngemoto hayi ngemoto aniyali wanishula kodwa ne-Jewish wabona i-Jewish angekhuluma never wanishula yini yona le igqokile yama-plom-plom mablomblom bekala wazi ukuthi yini le nto le yini le Versace ayisuka Versace bekala le i-research and flowers yozwa mina aniyali ungayenza yonke into kodwa ne-Jewish ngeke ulunge ya cela ukutshela indaba lo muntu oyenze lesudo unenhliziyo embi wena awufuni kuhlulile kodwa la wena wafuna kuhlula bonke abantu mamhlanje ngoba niyakuhlula manje wena unenhliziyo wembi yemona mina amakhelwane ngifundile azange ngibaleke isikolo ngigijimisane namahashi ngifundile 9 years what do you have nanye hashem wazi wena kutsho ukuthi ulidambadamba kutsho ukuthi you are very dumb ngoba wabona mina niyazi ngodoktor bayanje esikoleni for 5 years wena uyile 9 years nimangele ukuthi ungakwazi ukugqoka so mina ngihleka wena I'm a specialist nami ni special yimi superstar la nguBlue Benson ngishayela ingoma emnandi babelani 1 2 1 2 1 2 1 2 ngichathe qala Dear Mr. Editor, bonyawa won't you please write my story in your magazine? Right? Oh, the lovers are cheating hard. They could end up in misery. I was a night treating fool, treated her so cruel, broke her heart and made her cry. I was a night treating fool, treated her so cruel, broke her heart and made her cry. Broken the rule, that's my true confession. She can read the story, read it in your magazine. That the story is mine, true confession. Let her know that I won't treat her so bad. Ooh, ooh, won't treat her so bad. Ooh, ooh. my pop stars Slambila Sister Bettina wena kathi unakana ndoda la le ndoda le ucabanga ukuthi 20 years ukhulelwa inhlanzi leli bhemayo ngaphandle yini le ingane yakho le kusho ukuthi ingane yakho le mase ngitshela ukuthi ngikona amadoda le yini amadoda yini wena bona kuyini ndoda yindoda le ndoda noma ingane yamadoda yimihlobo inhlanzi yakho le ngani inhlanzi yabona ukuthi
Awazi ukuthi malini ukuba yimalini. Ngiyaphuza. Ngiyakwazi ukuthi ayizokhuluma phezulu ngokuhlaya. Ngokuhlaya. Abantu ngasekho. Anijwayela wena sana. Hey. Hayi Coca-Cola ephakini. Hayi content. Yakuza ke, yima ngihlahlela ngendlela. Phumani bo. Hayi.